Abalandeli ngokukhuphula iNkayi Challengers as King Phosa iNkayi Challengers. Sibonge futhi inkunzi emnyama ekwazi yanikiza ihlehli, ivule kuvaliwe, yashaya beyiphika, yashaya beyivimba, yaze yangena ebantwini. Inkunzi emnyama ingenile, bafowethu, ingene kwezinye indawo bengingacabangeli ukuthi ingangena khona. Yavula kuvaliwe, yashaya, yashaya. Lamanje basayivuma emsakazweni, bayivumile yonke indawo. Wonke umuntu wazi irumbu, uyazi ukuthi inkunzi emnyama iyakhala. Yona inama-track angu-8, zonke bathi zimnandi, zonke bathi zimnandi. Kule track number 2 ethi Izibusiso, yona le igijimisa ngitsho le ngane encane, uyizwe icula ethi kuthi angubamba kusibala kuthela induku, ethi ngiyazifuna inkomo zami baba. Ithandwa kakhulu ngabantu abadala, ngomama. Ingoma zami ke angiculeli abafana abancane, angiculeli abantu abadala kuphela, ngiculela wonke umuntu. Ingoma zami ma ngizibhala ngenza imessage engena ebantwini ukuthi abantu beyizwe. So imessage iyi-advantage ebantwini ngoba uthola nengane encane icula ingoma. Ngiyakhumbula kule album yami le, kule ngoma engene ku-top 20, unumber 4 manje ku-Radio Zimbabwe, ethi Umakoti. Uzwa le ngane encane icula ithi "Ngiyakuthanda mbali". So into zami zonke engizenzayo, make sure ukuthi kule vocal elinandisayo, uyabona. So ngiyabonga kakhulu kubalandeli bami. Kulamanye abantu engasuka labo ngisebenza ama-single, manje basabambelele. Ngamangala, igroup yami ngayivula ngo-2021, abantu abazange baphuma, lamanje lonke bekhona. Ngilabo mama, ngilabo aunty, ngilabafowethu, ngilezinye iy'nsizwa engazibala ngaziqedi, esazane ngomculo, khathesi songathi ngabafowethu. So ngiyabonga kakhulu, bafowethu, kubalandeli bami ngendawo ezihlukeneyo, kule UK, kulabo Italy, kulabo futhi abasezele Italy, kulabo Botswana, kulabo South Africa, kulabo Zimbabwe, kulabo Harare. Le shona ingoma zami zifikile ngoba ingoma zami ngilokufonela nje abantu beshone bethi hayi, athikunzwi kodwa ingoma iyakhala tawunoritsi. So yabonga kakhulu kubalandeli, ngiyabonga kakhulu. Okugcina ngiye lapha, uyabona abafowethu abachaya irumba, asikhuphulaneni, bafowethu abadala. Umusic lo ayisowethu, ikusizwa lamanje sidlala oSolomon Schools ongesinalazi ngoba ingoma le ngeyesizwe eswethu. Ngiyabonga kakhulu, bafowethu, inkosi ibusise. Khuphula ingoma, ikhuphuke njalo. Mina ngikhethe umuntu, angisabi muntu futhi ngihlonipha wonke umuntu. Umuntu uma umhlonipha kungamesabi amhlonipha. So ngiyathanda kakhulu, bantu bakithi, support yenu. Qhubekani njalo likwenze.